umvangeli uxolo South Coast ngoba ngathi umvangeli uFaku asinayo. Siyacela umvangeli uxolo South Coast. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ngimbone ofana, ngimbone ofana, ngimbone ofana, ngimbone ofana, ngimbone ofana, ngimbone ofana, ngimbone
ukuthula kubazalwane. Bathula inkosi ngibinge ngoba ngishophi lo bishop ngingelele omama bethu abifundisi nabefundisikazi nebandla lonke egameni likaJesu. Amen. Siyambonga ke bathandeka kaNkulunkulu usinika lelithuba nje nale nkonzo yemvuselelo ngokuthandwa inkosi. Amen. Igani kuJesu umholi
Siyabonga ke bazalwane, siyabonga uNkulunkulu muhle kuseni. uNkulunkulu siyamphakamisela kakhulu egameni likaJesu. Sinezwi la uNkulunkulu masibusisa ngalo ukuba sithole izwi lovuselelo. Amen. Ncwadi yabaseKorinte besibili isahluko sesihlanu. Siqala ukufunda amavesi amabili. Verse number 16 no verse 17 la kufunda kanje egameni lenkosi. Kanjalo thina asisayukwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Linjalo ke izwi lenkosi egameni likaJesu. Amen. Na kukuvuka Nakukuvuka komzimba nakubonile ubeke bukhuna omama befundisi, omama bonke abasha uSabbath School, kulabazalwane ngabonga uNkulunkulu bathandekayo ezwini lanamhlanje kwabaseKorinte lesihlanu ivesi ya16 and 17 lithi nakukuvuka komzimba kanjalo thina asisayimazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi Kristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Kanjalo umuntu ekuKristu isidalwa esisha bazalwane. Amen. Bathandekayo ezinto zasemhlabeni siyahamba sithi siyakholwa bathandekayo sithi sesimkhethile uNkulunkulu kanti kusashoda bathandekayo. Sibonakale ngempela sihamba sifana nabo bonke engathi ngempela sesihamba naye lo esamkhethayo kanti cha ingubo kokunye omunye akazange azamkhethe ngezwi uNkulunkulu kepha mhlambe wathanda ijoyini wayibona wayithanda mhlambe wezwa ngokuhlabelela wabuka wathanda kepha kazange abe kuKristu. Kanjani bathandekayo uma ukuKristu usugcwalisiwe
ngamandla kaNkulunkulu. Manje bathandekayo, uzogcwaliswa kanjani ngamandla? Umele ukukhuleka, umelwe ukuzila ukudla, umele ukwazana naye. Ngoba bathandekayo lana sibhalelwe umpostoli Phawula uthi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okokuqala kudlulile bheka sekuvela okusha. Manje bathandekayo ngeke uthi usumkhethile uNkulunkulu usumlandeli wakhe kanti usavela okudala kuwena. Uma ngabe usuthe usumntwana kaNkulunkulu akushintshe ngisho ukukhuluma komzalwane abonakala ukuthi ngempela usekuKristu ngoba phela masukuye konke okudala kuyadlula bese kuvela okusha. Uzovela kanjani okusha uma ngabe umzalwane esami ndawonye lepha ethu usekuKristu? Bathandekayo simele ukuthi mase sikhethile le ndawo yokuthi sesingabantwana bakaNkulunkulu bese kuba nomehluko uthini kungabe kusafana nayizolo. Bathandekayo mhlambe khona uhambe nje engakhulumisani nomakhelwane wakhe, mhlambe ohlele eduze kwakhe ukhulumisana naye, kodwa namhlanje ngizokunika isiqiniseko ukuthi uma usuku uKristu kuyashintsha okudala asibe sabheka. Ngoba bathandekayo umuntu uyathi ngize kuJesu ngimanikinike, mase uphakathi angabe kusafana asibone umehluko, asimbone lo Jesu othi ngempela uze kuyena umanikinike. Ngoba siye sihambe akufanele mase sithe sesikhethile bese kuba nokodwa. Umzalwane akacaca akaphumela obala ukuthi ngempela usekuKristu. Masibuyela lapha kancane phezulu, ngimthandile umpostoli Phawula uma ethi ngokuba siyazi ukuthi umzimba uma ubhujiswa sesinomzimba ongaphakathi. Bathandekayo lo mzimba uvuselelwa usuku nosuku. Siye sinakekele inyama yangaphandle njoba bekuzoqala nje inkonzo baningi bebethungisa betasha benza konke bathandekayo bakhohlwa wongaphakathi okuyena obalekile ngempela. Inhliziyo kumele sihlanze usuku nosuku ngoba uthi umpostoli Phawula mase abaningi bayazi ukuthi umpostoli Phawula ukuzaze azane naye kwenzekani wesendleleni eyohlasela amakhono. Bathandekayo endleleni kwenzeka ngenye indlela naye ayengayilindele ngoba phela welindele ukuthi njalo mehamba uzofika hlasela amakhono aphumelele, kodwa ngalelo langa unyazi kaNkulunkulu lamshaya wawaphansi. Kuthi wavaleka amehlo insuku ezintathu engaboni, kepha lapho avuka khona wavuka wazana naye. Manje lapha uthi uverse 3 ngokuba sembethe yona asiyukufunyana sihambaze. Ngithandile lapho bathandekayo ngoba uthi sembethe yona. Mase simbethe uKristu asibe sisabonakala sihambaze ngoba sesikhethile sikhethe kahle bathandekayo. Ngiyafisa ke lowo nalowo ambheke umpostoli Phawula ngoba indlela yakhe kwangeyona indlela enhle ngoba wayehlasela amakhono. uNkulunkulu esemzuzile kwaba nomehluko, wathi mayebhalela laba baseThesalonika ngithande lapha esethi ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze ilowo nalowo amukele njengalokho akwenzile esesemzimbeni noma okuhle noma okubi. Bathandekayo kufuneka sazi ukuthi ngelinye ilanga sizoma njengoba singalele kwinamhlanje. Umbhedo uzokumangalela ukuthi ubungalele kuwona kanti ubuzodlala. Siphelile isikhathi sokudlala manje bathandekayo. Sekumele sibheke ngempela ukuthi siyapi. Manje ngizogcizelela lamazwi bathandekayo. Ngilithandile lapha egcineni kanjalo
umuntu uma ekuKristu usuke seyisidalwa esisha owokuqala kudlulile. Ngisho njalo entathakusa sekusa ngithi lo nalowo akazibheka ifuna ukuthi ngempela okokuqala lokho okudala ngoba uNkulunkulu masuze kuyena akabe sabheka ukuthi izolo lakho ngoba abantu bayakwazi ukuthi bakukhumbuze ukuthi wena wenza ukuthi nokuthi kodwa uNkulunkulu akabheki njengokubheka abantu. Ngiyamthanda entathakusa nje mesikhumbuza ukuthi ngempela kumele singabe sisabheka emuva sithi okokudala sekudlulile sesiyizidalwa ezintsha. Amen. Ngizocela ukubuyela phansi uNkulunkulu anibusise. Amen. Ungihole kwaziwabala, usihole kwaziwabala, usihole kwaziwabala, ngiyabingelela ibandla lonke laNkulunkulu. Ngibingelele ubaba Bishop, ngibingelele umongameli nomongamelikazi, ngibingelele abafundisi, ngibingelele abafundisikazi, ngibingelele ibandla lonke laNkulunkulu ngokuphelele. Bazalwane, sibe nenhlanhla namhlanje kuleli Phasika. Ukuthi sizothola isibusiso esikhulu lapho kufanele siphume lapha sihlanzekile sonke. Masiphuma la esangweni lalesikole siphume izono zisele sishiyile. Uthi obukushiya ekhaya konakele okade ukwenzile kungalungile ukususe nje ubula enkonzweni. Ukususe ukuthi mawubuyile ekhaya ufike ekhaya uwena uhlanzekile umuhle. Ithandile namhlanje ngendlela okuhlelwe ngayo. Umede uthe Mahubo 133. Uthe Mahubo 133 wathi isibusiso sisekuhlanganeni kwabazalwane. Uyaphinda manje la umvangeli uthi kwabaseKorinte ubukhulu benkonzo yokubuyisana. Isihloko sakho bazalwane, lezi ihloko lezi ezikhethwe lapha namhlanje ihloko ezinkulu kakhulu. Ngizoxolisa nje ukuthi angizume isikhathi eside ngenxa yemlenze, ngihlusha imlenze angikwazi ukuma. Bishop ungakwazi kwami ukuma uyohlambisa ubaba uGatsheni. Ubaba uGatsheni uyazi thina fanele ngithinte kuphi ukuze ngikwazi ukuthi ngiqine imlenze. Makangithi hayi ngiyaqina imlenze inkonzo iziphele. Akazange akwenze lokho namhlanje. Angimazi ukuthi uyekelile. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngako ukuthi asenzele kona. Bazalwane, engiphakama nako ngiyanxusa bazalwane. Ngizoninxusa, ngizonicela nonke ukuthi asishiyele okudala. Asishiyele okudala okwenzeke ngale okufa kaJesu. uJesu njengoba kade simbethele bethelwa namhlanje. Njengoba bethelwa izolo. Njengoba bethelwa akabethele
ahambe nezono zakho zonke ngoba ubezogeza izono zethu, izono esizenzile, ezinye sizenze sisasazi, ezinye sizenze singazi ukuthi siyona. Akahambe nazo zonke lezo zono zigezwe ngegazi lakhe, uphume la uzelwe kabusha, ungafani nangesikhathi kade usuka ekhaya uza la. Izinto obudlinza ngazo endleleni usuka ekhaya uza lana ezimbi zisuse manje. Musa umoshe imali usuke endaweni eyikude angaka, lapho usuka khona uza lana uphinde uphume la useyinto efanayo. Njengoba namhlanje phuma namhlanje la usuyenye into, usushintshile, usumzalwane wangempela. Uye kumakhelwane wakho okade umonile ekhaya noma emsebenzini, ufike uxolise kuyena. Uxolise kuyena uthi ngiyaxolisa ukuthi ngenze okuthize nokuthize. Bengingaboni, bengingazi ukuthi ngiyona. uNkulunkulu uyokuthethelela ngalokho. Uyokuthethelela. Nalapha ebandleni bazalwane asibahle la ngaphakathi ebandleni siyahleba, silibana sodwa. Senza izinto ezimbi uNkulunkulu angahambisani nazo, ingilosi eJerusalem engahambisani nazo. Bazalwane, kuhle ukukholwa. Kuhle ukukholwa. Kuhle ungajahi izikhundla. Ube uwena. Uhlanganyele nabazalwane, uthandaze. Uma uzwa ukuthi inhliziyo yakho inogovane, olakazelela leyo kuya okuphambili ongakafiki kuwena, uNkulunkulu angakakulithi kuwena, cela umthandaze. Nabo abagcotshwa kaNkulunkulu babekiwe, babekwe uNkulunkulu nje belapha, ababekwanga umuntu. Njengoba babona belapha ababekwanga umuntu. Iyabona abagcotshwa kaNkulunkulu, ucele umthandazo kubona, bakuthandazise, bakusize, bakulekelele, nawe uzile ukudla uthandaze, uzicelele wena inhliziyo yakho ukuthi ihlanzeke, uzalwe kabusha, ube umuntu ophilayo. Ungabi isilwane esiphuma esazi ukuthi kufanele sidle kuphela isilwane. Isilwane into esiyazi ukuthi kufanele sidle. Akukho okunye sikwaziyo. Vuka ekseni uthandaze. Ebusuku uthandaze. Mawulala before ulale uthandaze. Phakathi kwamabili uthandaze. Ngaso sonke isikhathi uthandaze. Uthandaze ngisho apha emgaqweni. Uthi uhamba nje la eThekwini ku street, uyihambela nje. Uhamba uthandaze nje. Ucule nje, uhube nje, kube mnandi. Kube mnandi inhliziyo yakho, uzokhululeka. Nezinkinga onazo zizophela. Zizophela, uzobona zishabalala izinkinga. Inkinga ezenzeke ekhaya abantwana uzobona zishabalala. Ngicela siphume la sihlangene siyinto eyodwa. Uma kukhona la enkonzweni first qale la enkonzweni, uma kukhona ongezwani nomunye ayekela afika amxhawule. Athi ngiyaxolisa ukuthi ngingazwani nawe. Ngisho athi ubengasawuzwani nawe. Umthetho bengingazwani nawe ngokuthize ngokuthi nokuthi ngiyaxolisa. Ngicela ungithethelele. Uphume la uclean umuhle. Amen. uNkulunkulu uzokubusisa mawenza njalo. uNkulunkulu uzokubusisa. Akuthi njengoba indodana yomuntu ihambile ngenxa yezono zakho nami, enza sure ukuthi zigezekile zonke izono lezi okwathi uzenzile. Azigezeke zonke, ube muhle njengamanje kusukela namhlanje. Phumela umuhle uqhilo, uyeke ukuhleka uyenze uyeke konke ukwenza okubi. Ngaleso sizathu zakho uNkulunkulu uyokubusisa. Ngiyabonga. Amen.